Ubaba ukuba aniphe omunye umduduzi ukuba ahlale kini phakade. Amazwi ashiwo uJesu Kristu nathi. Uma sithandana, uma simthanda yena, Fanele sithandane, sigcine imiyalo yakhe. Uthi ngoba yena uyakuba uzosicelela omunye umduduzi ukuthi ukuba ahlale kini phakade. UJesu Kristu uzosicelela kubaba. Omunye umduduzi ukuthi ahlale kithi phakade. Shuthi umoya oyingcwele lo uwumduduzi ohleli kithi, uhleli kuze kube phakathi, uhleli nathi. Asimboni kodwa yena uhleli nathi ngoba uJesu Kristu uthe usicelele kubaba asishiyele umduduzi. Lo mduduzi lo uwumoya oyingcwele. Lo mduduzi lo ongabonakali ngamehlo enyama kepha awufuni ukubona ngoba angiboni. Yazi usho kahle. Sofa usho kahle. Ukhuluma kahle sho. Ukuthi nje ngathi uyabheyinelwa noma ukhuluma. Ebuhlungu idolo. Uthi uyacela kubaba asiphe omunye umduduzi wokuba ahlale kini phakathi. Uthi umoya weqiniso izwe elingamamukeli elingemamukele ngokuba lingamboni lingamazi. Nina niyamazi yena ngokuba uhlala nani uya uyakuba kini. Angiyikunishiya niyizintandane ani niyizintandane Ngiyeza kini. UJesu lamazwi washo ukuthi usinikeza uba uzasikhulekela kubaba asinikeze umduduzi ozohlala nathi. Lithi uwumoya weqiniso lomduduzi. Uthi ilizwe elingamamukeli elingemamukele ngoba alimboni. Alimazi kodwa thina singabazalwane siyazi ukuthi ukhona umoya ongcwele, sihlala naye umoya ongcwele. Uma simamukela uJesu Kristu ukuthi uyiNkosi noMsindisi, simamukela naye umoya oyingcwele ukuthi uyangena kithi. Wonke umuntu uphiwe le umoya oyingcwele kodwa ukuthi asimsebenzisi ngendlela futhi futhi asimnikezi nesikhathi sokuthi akhulume or simuzwe simlalele ngoba singamboni. Kakhulu singabantu abakholelwa izinto esizibonayo ngamehlo. Uma simbona umuntu ngamehlo, hhayi siyenza le nto lena. Sokumhlonipha simhlonipha kakhulu ngoba siyambona kodwa uma kuyinto ekhulunywa nje esingayiboni akulula ukuthi sikholelwe kuyo. Manje uyayisho uyachaza umoya ongcwele uJesu ukuthi izwe lingemamukele ngoba lingamboni kodwa thina esikanye noKristu siyamazi siyazi futhi siyakholwa ukuthi ukhona ukithi yingakho athi akasishisi sodwa uzokhuluma nobaba osezulwini ukuthi asiphe umduduzi ngoba yena eyazi ukuthi sekeyahamba ubuyela ezulwini njengomuntu owafuka evela ezulwini ufanele ukuthi futhi abuyele ezulwini so manje ukuthi usishiya okwesikhashana Kodwa nje akasishiyi sisodwa, usishiya noMoya oyiNgcwele. Ngamanye amagama, uJesu Kristu ulokhu ekhona ehamba nathi ngoba manje unguMoya oyiNgcwele. Ubona konke, wazi konke, wenza umsebenzi wasifela esiphambanweni. So manje umoya oyingcwele njengoba sazi ukuthi uNkulunkulu Baba, uNkulunkulu Ndodana, uNkulunkulu umoya oyingcwele. Umoya oyingcwele uyasebenza. Ingakho lisizwe ukuthi uhlambalaza lothuka umoya ongcwele. Ukuthethelelwa akusekho kuye. Uthi ungahlambalaza inkosi uJesu noma kanjani. Kepha ungahlambalazi umoya oyingcwele. Ngoba uma umhlambalazile lithi isono singenakuthethelelwa manje nasezweni elizayo. Ngoba umdelelile umoya ongcwele. Sidelele ngokukhuluma banye sikhulume singazi kuyaxoleleka kodwa ukukhuluma nje uqondile uhlosile udelela umoya oyingcwele akunakho ukuthethelela. Sathi uNkulunkulu angasiza angaba nathi ngoba umoya oyingcwele uwuNkulunkulu uqobo lwakhe uphila ngaphakathi kwethu. Sihamba naye uyasivikela noma sikhuleke lapho singakwazi ukukhuleka kahle singakwazi ukusho kahle yena uyakwazi ukusishela kahle uNkulunkulu ukuthi aqondise ukukhuluma kwethu thina singakwazi. Ngiyabonga. Amen. Vukani bangane Nilalele nina anikamuzwa yini nomoya omuhle lo osemhlabeni la somthola nini na nangu thokozisi usesemhlabeni uvele ezulwini wohlanza konke okusenhliziyweni siyoba mhlophe qwa sohlanzwa yebona nangu thokozisi.